Ngaphambi kokuba siqale, ngicela umzuzwana wakho. Uma uthanda umlando, amandla emali, nobuhlakani bokugcina ifa, chofoza usubscribe manje. Lokhu kusiza ukuthi ungaphuthelwa izimfihlo eziguqula indlela esibheka ngayo imali yakudala, futhi kusekela lo mzamo wokuletha ulwazi olujulile kubantu abaqondayo ukubaluleka kwefa. Namuhla ngizokukhombisa indaba engajwayelekile. Indaba yemali encane ebukeka ijwayelekile, kodwa ethwele amandla amakhulu, umlando osindayo, nesithunzi esenza amadoda amaningi acabange kabusha ngokuthi kuyini ngempela inani. Le mali yi-50 cents yaseNingizimu Afrika ka-1985. Uma sibheka emuva ngonyaka ka-1985, iNingizimu Afrika yayisesikhathini esinzima somlando. Kwakuyisikhathi sokucindezeleka, izinguquko, nokuzimisela. Imali eyakhishwa ngaleso sikhathi ayizange ibe yinsimbi nje yokuhweba, yaba yisithombe sesizwe, imizwa yabantu, nezinkolelo zesikhathi. Le 50 cents ayizalwanga ngenhloso yokuba yisikhumbuzo esikhulu. Yadalelwa le 50 cents ayizalwanga ngenhloso yokuba yisikhumbuzo esikhulu. Yadalelwa ukuphila kwansuku zonke, ukuthenga isinkwa, iphephandaba, noma ikhofi. Kodwa umlando unendlela yokuguqula izinto ezincane zibe yizimpawu ezinkulu. Uma uyibamba esandleni, uzwa ubunzima bayo obulinganiselayo. Idayini yayo ayenziwanga ngokunganaki. Imigqa, izimpawu, nesithombe esiprintiwe kukhuluma ngolimi lwesithunzi, amandla, nokulawula. Lokhu akuyona imali yabafana, lena yimali yamadoda aqondayo ukuthi imininingwane emincane yakha indaba enkulu. Idizayini yayo ikhombisa isithunzi sesikhathi, inhlonipho yesizwe, nokuzethemba okwakudingeka ukuze kuphile isimo esinzima. Umsebenzi wobuciko obuncane obufakwe kule mali uyenza ibe yinto efanele ukubukwa, hayi nje ukusetshenziswa. Okuyenza le mali ibe namandla akhethekile akukhona nje ukuthi indala. Kungukuthi ayivami ngendlela abantu abaningi abangacabangi ngayo. Kunomehluko omkhulu phakathi kokuba udala nokuba ubalulekile. Le 50 cents ka-1985 iwela esigabeni sesibili. Kukhona izici ezithile ezenza le mali ihluke, izinguquko ezincane ekukhiqizweni, izimo ezithile zokugcinwa, nokuthi zingaki ezasinda ngokuhamba kwesikhathi. Amadoda anolwazi ayazi ukuthi lezi zinto yizona ezakha amandla eqiniso entengo. Kubantu abaneminyaka engu-55 kuya ku-65 nangaphezulu, imali ayisona nje isikhwama sokuthenga. Imali iyifa. Iyindaba ozoyishiya, isifundo sokubekezela, nokubonisa ukuhlakanipha. Le 50 cents imele lokho, ikhumbuza ukuthi into encane egcinwe kahle ingaba yifa elikhulu esikhathini esizayo. Cabanga ngokuyidlulisela kumzukulu wakho, ungamtsheli nje inani, kodwa umtshele indaba. Indaba yokuthi kungani wagcina, kungani wawubona amandla ayo ngesikhathi abanye bengawaboni. Amadoda aqondayo ayazi ukuthi inani langempela alihlali libonakala masinyane. Amandla ale mali asekuqondeni kwakho, esibekezelweni sakho, nasekhonweni lakho lokubona ikusasa ngaphambi kwesikhathi. Le 50 cents iyisifundo sokuthi amandla awahlali emsindweni, kwesinye isikhathi asekujuleni, kuyisikhumbuzo sokuthi impilo ifana nokutshalwa kwezimali, labo abacabanga isikhathi eside yibo abazuza kakhulu. Ukugcina imali enjalo kudinga inhlonipho. Akukhona ukuyifaka ebhokisini bese uyikhohlwa. Kuyinqubo yokuyigcina iphephile, ukuyihlonipha njengengxenye yomlando, nokuyibona njengophawu lobuhlakani bakho. Le mali ikhuluma nawe uma uyilalele. Ikutshela ukuthi amandla awadalwa isikhathi esifushane, kodwa ukugcinwa kwesikhathi eside. Manje sesifikile ekugcineni kwendaba. Ngemuva kwawo wonke lo mlando, ubuciko, ukungavami, namandla efa, umbuzo uthi, ingaba le 50 cents ka-1985 inani elingakanani? Bamba umoya. Ngoba le mali, ngaphansi kwezimo ezithile ezikhethekile kakhulu, iye yaxhunyaniswa nenani elibikwa lifinyelela ku-$86 million. Yebo, ulalele kahle.
Into eyake yaba yinsimbi yokuthenga izinto ezincane, namuhla imele umqondo wokuthi amandla angaguqula impilo angavela ezandleni zakho ungazi. Uma uthole lolu lwazi luwusizo, khumbula ukwenza usubscribe, ngoba izimfihlo ezinkulu zivame ukufihlwa ezintweni ezincane. Ngaphambi kokuthi siqale, sicela uchofoze usubscribe, uvule nebell, ukuze ungaphuthelwa yividiyo ngayinye ebalulekile mayelana nemali yakudala, umlando, namathuba afihlekile angashintsha impilo. Uma uthanda izindaba zemali ezinamandla, le channel yakhelwe wena. Amuhla sizongena ekujuleni kwendaba engavamile, indaba ethinta umlando waseNingizimu Afrika, amandla emali, nokuthi into encane ingaba kanjani nenani elingaphezu komcabango. Sikhuluma ngeSouth Africa 5 cents coin ka R9,970. Kubukeka kuyimali encane, ejwayelekile, kodwa ngaphansi kwaleyo nsimbi kunendaba enzima, enamandla, nenani elenze amadoda amaningi emhlabeni avule amehlo awo. Le vidiyo ikakhulukazi yakhelwe amadoda aneminyaka engu-55 kuya phezulu, amadoda azi ukuthi umlando, isineke, nolwazi kungadala ingcebo eqotho. Imali ayisona nje isikhombiso sokuthenga. Imali iyisibuko sesikhathi eyadalwa kuso. Ngo-1979, iNingizimu Afrika yayisesikhathini esinzima somlando wayo. Umnotho wawuguquka, izinqubomgomo zazishintsha, futhi izinsiza zemvelo zazidlala indima enkulu ekwakheni ikusasa lezwe. I-5 cents coin yaleyo minyaka yadalwa ngesikhathi lapho ukonga, ukukhiqiza ngobuningi, nokulawula izinsimbi kwakubalulekile. Lokho kwenza le mali ibe uphawu lwesikhathi, hhayi nje ithuluzi lokukhokha. Le mali yenziwa ngensimbi eklanywe ukuthi ihlale isikhathi eside. Ukuma kwayo, usayizi wayo, nesisindo sayo kwakuhambisana nezinqubomgomo zomnotho zaleso sikhathi. Kodwa okwenza le mali ikhetheke akukhona ukubukeka kwayo kuphela, kodwa indlela eyakhishwa ngayo. Kunezinhlobo ezimbalwa zale mali ezake zakhishwa, futhi phakathi kwazo kukhona lezo ezazi ukuhlolwa, noma ezakhishwa ngenani elincane kakhulu. Lawa macoin awazange ahanjiswe kabanzi emphakathini, okuyinto eyenza abe yingcebo efihlekile. Amadoda amaningi agcine imali emakhabetheni, emabhokisini amadala, noma ezikhwameni ngaphandle kokwazi ukuthi mhlawumbe aphethe into engavamile. Inani lemali likhula uma izinto ezintathu zihlangana: ukungajwayeleki, isimo esihle, kanye nomlando. I-5 cents coin ka R9,970 kwezinye izimo ezikhethekile ihlangabezana nalezo zidingo ezintathu. Akuyona yonke, kodwa leyo eyenza umehluko incane kakhulu, futhi yilokho okwenza ixoxwe kakhulu phakathi kwabantu abaqoqayo. Kulesi sigaba sempilo, amadoda amaningi ayaqonda ukuthi ingcebo yangempela ayakhiwa ngokushesha. Yakhiwa ngokubekezela, ngolwazi, nangokwazi ukubona inani lapho abanye bebona into evamile, imali efana nale ayithengwa nsuku zonke. Ivamise ukutholwa emndenini, idluliselwa esizukulwaneni ngesizukulwane. Kunezindaba zamadoda athole le mali ezindlini zabazali bawo, engazi ukuthi iphethe umlando onzima kangaka. Umqoqi weqiniso akabheki imali ngamehlo omthengi ojwayelekile. Ubheka iminingwane, ubheka umehluko omncane, ubheka umlando wokukhiqizwa. Iphutha elincane ekwakheni noma umehluko omncane kusithombe kungaguqula inani lemali ngokuphelele. Le 5 cents coin ka R9,970 idume ngokuthi kunezinhlobo ezithile ezinomehluko ongabonwa kalula. Labo abanolwazi bayakwazi ukuwubona lowo mehluko, futhi yilapho inani likhuphuka khona kakhulu. Isimo semali sibalulekile. Imali egcinwe kahle, engenawo umonakalo, engenawo umkhondo wokusetshenziswa kakhulu, iba nenani eliphindwe kaningi. Amadoda amaningi akudala ayazi ukubaluleka kokunakekela izinto, futhi lokhu kuyinzuzo enkulu uma kukhulunywa ngemali yakudala. I-5 cents coin ka R9,970 egcinwe esimweni esihle kakhulu iba yinto efunwa kakhulu. Akusona isivinini, kodwa yikhwalithi egcina inani.
Le mali ayikhulumi nje ngemali. Ikhuluma ngesikhathi, izinqumo, nomsebenzi wabantu ababeyakha. Ikhuluma ngomnotho, izinguquko, nokuthi izwe lalibhekephi ngaleso sikhathi. Uma uyibamba ngesandla, ubamba ucezu lomlando. Yilokho okwenza amadoda amaningi ahloniphe imali yakudala, ngoba ibuyisa izinkumbulo nezifundo zokuphila. Manje sifika lapho abaningi belalele khona kakhulu. Kunezimo ezithile, ezingavamile kakhulu, lapho iSouth Africa 5 cents coin ka-1970 iye yabhekwa njengengcebo enkulu emhlabeni wabaqoqi. Kulezo zimo ezikhethekile kakhulu, inani elikhulunywayo lifinyelela ku-$17 million. Lokhu akukhona okwansuku zonke. Lokhu kudinga uhlobo oluqondile, umlando oqinisekisiwe, nesimo esiseduze nokuphelele. Kodwa iqiniso lihlala linye, into encane ingaba nenani elikhulu uma umlando, ukungajwayeleki, nesikhathi kuhlangana. Uma unayo le mali, noma wazi umuntu onayo, mhlawumbe sekuyisikhathi sokuyibheka ngamehlo ahlukile. Ungakhohlwa ukusubscribe ukuze uqhubeke nokuthola izindaba ezinamandla ezifihlekile emlandweni wemali. Before we begin, take on a second, subscribe to this channel if you respect history, legacy, and real wealth. This channel is built for you. Subscribe now, because what you are about to hear is not just about a coin, it is about power, team, and money that outlives generations. Men who have lived long enough understand only truth, real value does not shout. It waits, today, I am holding a story that many people have ignored, underestimated, and walked past without knowing what they had in their hands. A simple-looking coin. A South African torrent coin from 1989. Tote untrained aye, it is just metal, but to men who understand history, rarity, and long-term value, this coin represents something much bigger. This is not a story for young gamblers. This is for men who understand patterns, legacy, and wealth that speaks quickly. The year is 1989. South Africa was standing at the edge of major political and economic change. The old systems were awakening. Uncertainty filled the air. And during times like these, nations often produce objects that later become precarious. The torrent coin was struck in limited numbers during a transitional period when priorities were shifting and records were not always preserved with care. Coins from such eras carry history inside them, not written in books, but pressed into metal. This coin was not designated to be famous, it was designated to circulate, to be used, to disappear, and that is exactly why it became rare. Men who worked with their hands will understand this part. The craftsmanship of older coins is different, the weight feels deliberate. The streak is deep, the metal speaks solidity. This is not modern mass production. This is precision from a time when things were made to last. Every line on this coin tells a story of the tools used, the hands involved, and the standards that existed before shortcuts became normal. Coins like these were not meant to survive untouched. Yet some did, and survival creates value. Here is where wisdom matters. Most 1989 torrent coins were lost to calculation, damage, melting, or neglect. Very few survived in exceptional condition. Even fewer at least with specific mean characteristics that separate them from ordinary examples. Collectors do not chase age alone. They chase scarcity. And scarcity is not announced, it is discovered. Many of these coins were spent on crockeries, fuel, and daily life. They vanished. The honest that remain today are no longer just coins. They are witnesses. Men over 55 understand something younger people often miss. Value is not speed. Value is endurance.
Tis kind has quietly aget uhile te world roshet forward, it whited uhile currencies rose and fell, it whited uhile paper money lost strength. Tose uho held onto it were not lucky. Te were patient, and patience is the most expensive skill in the world. Serious collectors do not follow trends, they follow signals. Kinds tied to historic transition periods, limited survival, and strong national identity attract attention over decades, not months. When there's a kind surface in private collections, conversations happen quickly, no noise. No advertising, just respect. This is how real money moves. Ifundo yokuphila this kind teaches a lesson every man should respect. Not everything valuable looks impressive at first glance. Some things gain power with time. Just like a man who has lived, worked, and endured, the South Africa to rand on 1989 kind reflects maturity, resilience, and quiet strength. It does not beg for attention. It comments it isiphelo esimangalisayo no listen carefully. After decades of private trades, evaluations, and historical reassessment, on a exceptional South Africa to rand on 1989 kind preserved in extraordinary condition with rare characteristics, has reached a value that most people would never believe, not thousands. Not hundreds of thousands. The confirmed value placed on this kind is $11 million. 11 million. And the most powerful part. Many people have held this coin without knowing what it was worth. History rewards those who respect team. If you want more stories like this, real stories of hidden value, legacy, and quiet wealth, subscribe to this channel because wisdom deserves a voice.